Hallelujah. Chapter number 3 verse number 16. Siyafunda bazalwane. Timothy wesibili chapter number 3 verse 15. Timothy wesibili chapter 3 verse 15. Nokuthi kusukela umntwaneni wazi imibhalo engcwele enamandla okuhlakaniphisa kube insindiso ngokukholwa kuKristu Jesu. Verse number 16. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu ilungele ukufundisa nokusola nokuqondisa nokuyala ekulungeni. Verse number 17. Ukuze umuntu kaNkulunkulu apheleliswe yonke imisebenzi emihle. Amen. Khuluma ke baba wethu ongcwele ngezwi lakho uNkulunkulu ongcwele uthembekile baba wethu namandla ukuthi uNkulunkulu ongcwele masibabili masibathathu mahlangene ngezwi lakho nawe uhlangana kanye nathi Nkosi amakhosi sithemba wena ukho konke ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha in Jesus name. Hallelujah bazalwane. La izwi kaNkulunkulu liveza ukuthi iBhayibheli elisisebenzayo liphefumulelwe uNkulunkulu and lilungele ukuyala nokusola nokuqondisa ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele emsebenzini kaNkulunkulu. Okusho ukuthi kungaba inkinga ukuthi ube yikholwa kodwa elingafuni ukuqondiswa noma elingafuni ukusolwa noma elingafuni ukukhuzwa. Ngoba kahle hle lithi iBhayibheli lilungele ukuyala ukusola ukuqondisa ukufundisa ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele. Okusho ukuthi uma ungafuni ukukhuzwa ngeke uzukwazi ukuphelela evangelini. And number 2, awukwazi ukukhuzwa uwenza kahle kodwa kusho ukuthi kukhona nezinto osuke ungazenzi kahle mase kudingakala ukuthi ukhuzwe khona. Okusho ukuthi kuyinkinga uma uyikholwa noma uwumzalwane olwa nabantu abakukhuzayo. Kumele ube umzalwane okwaziyo ukukhuzeka, kumele ube umzalwane okwaziyo ukuqondiswa nokwaziyo ukufundiswa futhi. Ungabi nabakufundisayo, ungabi nabaqondisayo. Kodwa ke esikhathini samanje siphila kusona sandela abazalwane abajabulela ukudumisa uNkulunkulu kodwa impilo zabo zingekho right. And lithi iBhayibheli mangenza umzekeliso lithi iBhayibheli kwakukhona umuntu okuthiwa uStefane. uStefane lithi iBhayibheli waqala washumayela ngesikhathi eshumayela ngombuso kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli abaJuda abazange bemlwise. Lithi iBhayibheli waqala uStefane washumayela ngoAbraham, emva kwaAbraham wazofika kuMose, wazofika koDavide. Lithi iBhayibheli abaJuda bathula. Lithi izwi likaNkulunkulu kodwa indaba yonakale ngesikhathi eseqala sebeka ijoka esekumele belenze. Lithi iBhayibheli uma esebatshela izinto akumele bezenze lithi iBhayibheli baqala bahlabeka enhlizweni zabo. Amen. Lithi ke izwi kaNkulunkulu baqala bahlabeka enhlizweni zabo bavala izindlebe ngoba sebezwile izinto ekumele bezenze njengabazalwane. Ngicabanga ukuthi siphila kusona ke leso sikhathi. Uma usushumayela izwi leqiniso bazoqala belwe nawe. Ngoba bafuna ukuguqunga, bafuna ukuphenduka ezenzweni zabo. Ekunokuthi bephenduke bayazama ukuyilandulela. Kwesinye isikhathi ke ngibona ama-theologian right impela kodwa ke ngiwabona ukuthi yindaba uma right indaba ezama ukusiguqulela ukuthi sifane nezwe. Kukhona izwi la ngicabanga abasekhona 11 elithi owesifazane makathwala uzowathola ama-theologian atshela ngoverse number 15 ethi inwele ziyisimbozo. Kanti uverse number 6 uchaze kahle lithi iBhayibheli owesifazane uma enqena ukuthwala akagunde alisho ukuthi akabeke inwele. Verse number 6 uthi owesifazane uma enqena ukuthwala lithi iBhayibheli uma enqena ukuthwala akaphuce alisho ukuthi makabeke izinwele ezinye. Kahle hle uma lithi inwele ziyisimbozo likhombisa uphawu lengelosi okusho ukuthi umuntu wesifazane akumele ebe nenwele emfishane. Hallelujah nsakhona bazalwane. Hallelujah bazalwane nsakhona. Hallelujah. Amen. Lithi ke izwi likaNkulunkulu owesifazane akakwazi ukukhuleka enkosini engalinkosange lakhe ikhaya.
kodwa ama-theology azozama ukuthi ivesi ayenze ukuthi siqualifye esikhathini samanje. Kuze ngazi ukuthi uPaul wayibhala nje wayibhorekile wayengazi ukuthi wenzani. Yingakho uma bechaza iBhayibheli bathi hayi uPaul engaqondile ukuthi, kodwa mina engikwazi ukuthi lezi ncwadi zasingaqondile zayilethwa zinjengoba zinjalo. Uma lithi iBhayibheli owesifazane akathwale kwakumele athwale, but esikhathini samanje lithi iBhayibheli kuyofika iy'khathi zobunzima la khona abantu bengalokuvuma khona isifundise eqiniso, kodwa ngekuyinkanuko zabele ukuthi abafundisi abazoshumayela ukubanjwa indlebe zabo. Ngicabanga ukuthi siphila kusona leso sikhathi la khona sifuna ukufana nezwe. Libe lithi iBhayibheli masingalingisi izwe. Haleluya. Singafana kanjani nezwe? Singafana kanjani nezwe sindisiwe? Singabantwana bakaNkulunkulu, asibona abantwana bedemocracy, sibona abantwana befreedom. Ukhona thela singangeni khona akunandaba ukuthi abantu ezonithiwa besifazane nabe ngagqoka ibhlukwe, kodwa thina esikhona sisindisiwe akumele siligqoke. Haleluya. Bazothali alikho eBhayibhelini owesilisa egqoka ibhlukwe. Uma sifunda uDaniel chapter 3 lithi iBhayibheli o-Abednego noMeshaki babegqoka amahembe namabhlukwe. And number 2, ibhlukwe ngazi iversion makuthiwa kukhona ibhlukwe labesifazane ku-edithwe ibhlukwe lomuntu wesilisa, okusho ukuthi still noma kuthiwe labesifazane kodwa kuthathelwe empahleni zowesilisa. Lithi iBhayibheli owesifazane angagqoki okwendoda. Akusho mina kusho izwi likaNkulunkulu, kodwa ngoba siphila esikhathini esimbi izwi likaNkulunkulu bayazama ukulitwista ukuze sifane nezwe. Haleluya. Bayazama ukulitwista ukuze siqualify ezweni. Ubona umuntu osindisiwe egqoka ibhlukwe owesifazane kanjani? Lithi iBhayibheli owesifazane akanagqoki wendoda nendoda ekwazi ukugqoka owesifazane. Uma usindiswe ngampela uzokwenza njengokusho kwethu. Uthi uJesu ezami izimvu ziyalizwa izwi. Nami ngiyalazi ngiyalibiza ngamagama zona ziyangizwa. Inkinga yabazalwane ukuthi bengafuni ukwenza izwi ukuthi abasizona izimvu zikaJesu shuthi. Ngoba Jesu uyalizwa izwi likaNkulunkulu. Akanandaba nesitayela sezwe. Into abanendaba nayo ukuthi nje uma ngithokozisile uNkulunkulu kwebekwanele. Haleluya. And futhi number 2 lithi iBhayibheli uma sifunda abaseRoma chapter 9 nengize ngidlule isikhathi esiningi. Uma sifunda abaseRoma chapter 9 verse number 20. Haleluya. Uthi wena muntu ungubani ophikisana noNkulunkulu? Ungasho lokudaliwe ukuthi Nkosi wangenzelani kabanjena na? Uma uphikisana nemvelo, uNkulunkulu wakudala unjengobunje, asikho isidingo sokuthi uzakhe ufake izinto ongazange udalwe nazo. NgingumZulu, akusizi isidingo sokuthi ngifake iy'nwele zabelungu, ngingumZulu mina. Haleluya. NgingumZulu. Lithi iBhayibheli ungasho yini okudaliweyo ukuthi Nkosi wangenzelani kabanjena na? Iwona umbuzo. Nithatha kuphi ukuthi nizakhe? Haleluya. Uvesi bani ukuzakha? Ubhalwe ukuzakha bazalwane. Nifaka into lengasizona ezenu. Haleluya. Nifaka ama-makeup. Ubhalwe ukuthi umuntu akayishintshe. Ithi iBhayibheli uma uNkulunkulu itabane eyibhubhisa ngoba zishintsha okwemvelo, wena oshintsha nawe iy'nwele zemvelo uzonizoya endaweni eyodwa nalapho uzakhona itabane ngoba nawe uyashintsha okwemvelo. Come along. Omunye uzothi hayi noma ngingathwala noma ngingangathwala akusho lutho lokho. Lalela. Uthi omunye hayi ukuthwala ungathwala angeke uze kungivimbe ukuthi ngiyezulwini. Ithi iBhayibheli yayincane into ethu Sawule usayalahlelwe umbuzo. Ungalaleli izwi likaNkulunkulu. Njengoba kubhalwe ezwini noma ngabe kuncane kangakanani. Uma nje waphula umbhalo owodwa uthi uJakobe usuyibulele yonke. Haleluya. Haleluya. Ibona lapho sikhuluma ngabo ukuthi uStefana wathi mayishumayela bajabula ngesikhathi sabazamandla kaNkulunkulu. Kodwa ngesikhathi sekhuluma ngezinto ekumele bezenze baqala waphela amen. Okunalokho bazobala bethi samanje bemkhanda ngawo. Ngoba namanje ukhona bazomkhanda ngamagama. Bazothatha amanje bewakhuluma bethi hayi nimzwile seshaya izinto zabantu. Lalela uma ufuna ukuyezulwini kubiza ukuthi udele konke. Come on, Bishop. Hallelujah. Ufake insipho, uzofakela. Awudalanga nazo. Awube imvelo, lithi iBhayibheli, imvelo ayimfundisi yini. Hallelujah. Abanye baqale emaceleni.
libe lithi iBhayibheli lithi iBhayibheli akumele ugunde emaceleni ungasoli ngesithembu sakho ungawafaka inamandla akusho mina kusho izwi likaNkulunkulu uma ufuna ukubona ubuso wezulu kumele ulandele ubusho wethu uma ungafuni ulandele ubusho wethu khona ubuso kaNkulunkulu haleluya kuthi number 2 uNkulunkulu akabaphoqa abantu uyayekela kuyena umuntu ukuthi ayikhethele ingakho nakuJoshua uthi khethani uma kukube behleleni khethani ukuthi ngubani umkhonzi uyayikhethela wena uAdam naye wanikeza ithuba wayikhethela isithelo siphakathi nendawo kwangena isono namanje uNkulunkulu akazokuphoqa wena uzoyikhethela ukuthi izwi uyalenza yini noma ulalela abantu abadukisayo lithi iBhayibheli kwanda abaprofethi bamanga esweni lithi iBhayibheli nabaningi bahamba ngabo uma singabheka amabandla akhona eSouth Africa uzobona ukuthi akusashunyelwa ngokushuqula indaba abaprofethi bamanga baphumelezwe lonke isifundiso samanga sangena kwaze ngazi ukuthi isona esiyiqiniso kwathi siyiqiniso kwaze ngazi ukuthi samanga wenze kwaphambana kwathi lokho right kwabonakala ngathi ukuthi ku wrong kwathi lokho wrong kwabonakala ngathi ku right ubushumayela izinto kuthiwa hayi awuhlelekile awukho organized kodwa manje ngizoyisoftware nje okhona uorganize yakumsizana umuntu mayisusa lonke izwi kodwa ekugcineni yona lokuphila kwakhe intona ofika ikhiphe kube hlengo sokuphila kwakhe bese kwenye indawo ubone kuthiwa ukhona umfundisi uRasta lithi iBhayibheli akumele indoda ibe nemele ezinde umfundisi kanjani shaya asabi ngama-gift bazalwane samba ngayithena uma iy'thelo zingekho khohlwa umbuso kaNkulunkulu uma iy'thelo zingekho akusizi ukuthi yes nginesiphiwo sokuvangela kodwa uma sengingaphili impilo engcono uma sengijola akusizi ngingithathe ngokwesiphiwo sekhani inkambo yami ukuthi ngisafanelekile yini ukubizwa ukuthi umntwana kaNkulunkulu noma sengiyahamba nje ngokuhlakanipha kwezwe lithi iBhayibheli sazoyilanda ngesishumayelile yingakho ngishumayela namhlanje akusengacompromise isikhathi eside kodwa bekumele ukuthi ngikushumayele ukuze ngingayisokweli ngenxa yabazalwane abangafuni ukuphenduka number 2 ukuthi uPetro yikuphi okungcono ngitsheleni ukuthi ngilalele nina noma ngilalele uNkulunkulu na yonke ebalulekile konke okwenzayo mzalwane yenza sure ukuthi akekho umuntu oqhubekayo ngenxa yakho yonke into yenzayo akunandaba okuthi hayi mina angibuniwe ukuthi angingathwali uma mina ngikhonza uNkulunkulu ofana nowakho indaba mina athi uyisono mina wena athi akusona isono kanti asikhonze uNkulunkulu yena kanti uNkulunkulu uhlukene kanti uNkulunkulu umpilini haleluya uma lithi kuyisono 2014 mhlawumbe nami ngangwafunda amakhaya 2014 bazafika incingo ziphethe izwi lathi hayi indoda usuyaphambuka la lithi iBhayibheli indoda kumele hayi indoda lithi iBhayibheli umuntu makaqonde eceleni kathi indoda haleluya wonke umuntu lithi iBhayibheli ungaqundi emaceleni ungasoni isilevu sakho ungayiqabi ngenxa bafileyo ungawaqawu bamathathu abanye bathi hayi umthetho loyo ngicela ukubuza-ke mina makuwumthetho umthetho ongazange ugcwaliswe eTestamenteni Elisha siwenza njani ongazange kukhulunywe ngawo ongazange kusho ukuthi usuphelile siyawuyeka kanti umthetho ongemuhle yini uNkulunkulu lithi iBhayibheli uvela kuNkulunkulu futhi ungcwele namandla umthetho singayenzi thina yile uJesu afike ayigcwalisa njengokhando wesifazane bebanjwe ephika loyo wagcwaliswa kodwa kukhona engazange igcwaliswe siyenza njani-ke yona haleluya isenjalo haleluya esengivala kukhona nezwi usheshile uma sona ngamasibomu emva kokulazi iqiniso okusho ukuthi namhlanje umbuso uzwile iqiniso uma uqhubeka uphumela phambili ithi iBhayibheli awusekho umnikelo ngesonto ngiyakuzwa mina ngiyobekela amaphilakana abathi belizwa izwi likaNkulunkulu bezama ukuyijustify ngolwazi olungekho because once usuhlolisa kahle uzothola ukuthi khona amavesi abawasplithile haleluya maningabi ngabayilandulelayo lithi iBhayibheli ndodana yami izwa ukulaya kwenkosi ungazenzi iphuni inhliziyo yakho uma ulizwa izwi likaNkulunkulu abanye badlali mina ngiyona uNkulunkulu uzobuya ngithethelele njengoba ngiqale ngasho ukuthi onendodana akona uke wachaza umfowethu wathi thina sitshali wenzeka iphutha ubona ungazi hayi ngamasibomu usulazi iqiniso
nenkambo yethu akumele ifane yabasezweni. Hallelujah. Because isikhathi esiningi bathi abanye uma ngithi anginasono ngiyayikhohlisa. Kodwa inkambo yethu akumele ifane abangakhona. Noma nginazo isono mhlawumbe njengomcabango nayo futhi ngimelene nayo. Hayi ukuthi ngiyona ngomcabango akumelene nayo. Uyamelana ngoba uma umzalwane okokuqala usindiswa kwisono lezi physical lezi practical. Uma usuyiqhubile lezi practical mase uza kulezi internal zakho wena. Lezi engabonakala ebantwini esikudla ngaphakathi okunjengengane okunjengemicabango into yemzini. Hallelujah. Amen. Awukwazi umzalwane uwone ngalezi practical. Awukwazi ukufana lezi ithi iBhayibheli indlela abangakhona bayathukuthela masebeyona. Thina ngoba sisiyakhona ukuthukuthela kodwa ungoni. Hallelujah. Umehluko wethu lapho thina sakufezi lokho esifisa ngaphakathi. Abasezweni bayamkhanda owesifazane. Masebenza njani? Masebeyajona bedanilonke. Kodwa thina uma kwenzekile siyahamba siyohlambulwa uNkulunkulu. Sithi Nkosi kukhona osekwenzekile okuphambene intando yakho emcabangweni yami. Uthi uPaul mina umuntu ozizile uphuma kanjani lo mzini. Hallelujah. Athi uJohane bonke abanethembe linjalo bayazihlambulula. Iyona le into kumele sihlezi siyenza kumele siyihlambulule ubusuku nemini. Singaweli esonweni. Singasenzi isono. Angiliphasisi ivangeli lokuhluleka. Angisho ukuthi angihluleka kodwa ngithi angiliphasisi ivangeli lokuhluleka. Hallelujah. Amen. Ivangeli lokudlisona lokuhluleka. Ithi iBhayibheli yokusela uNkulunkulu kuyanqobisa. Uhluleka kanjani noNkulunkulu? Okusho ukuthi awusasondeli kuyena. Uma usondela kuyena akayivumi ukuthi unyawo lakho lishelele. Uthembisile ezwini lakhe. Insindiso kahle usesakhelile uNkulunkulu iright iphelele. Kudinga thina ukuthi sihlale kuyona. Uma singafuni ukusondela, uma singafuni ukuzila ukudla sitube inyama yethu, uma singafuni ukufuna ubuso bukaNkulunkulu, ngicela ukubuza, unawo yini ama-individual prayers? Ama-prayer akho uwedwa noNkulunkulu. Noma mhlawumbe uthandaza, mhlawumbe uqala ukuthandaza e-LT8 ngolesibili nangolesine. Ukukhuleke yini wedwa ufuna uNkulunkulu? Because phela ngoba siyaphila lithi iBhayibheli inyama uNkulunkulu akazange isona akazange asikhiphe enyameni. Ngethiwa lithi iBhayibheli umuntu ulwa nenyama yakhe. Lezi zinto zombili siyamelana. Inyama ikhanuka okuphambene nomoya. Sisempini sikeze lamula ukufa. Akukho ukuphumula uthi hayi mina sengiyawazi wonke umbhalo. Sengazisambulo ngazogena sike kusambulo. Kodwa inyama isakhona nesono sakhona kuwe. Kumele umelane nazo. Ithi iBhayibheli hambani ngomoya. Khona ningasofeza inkanuko zenyama. Okusho ukuthi zikhona kodwa kumele ifezwe. Okusho ukuthi ikhona kodwa kumele ifezwe. Ingakho athi uPaul balekelani inkanuko zokusha. Balekelani inkanuko zokusha. Kuyi-responsibility yakho mzalwane ukuthi ubalekele inkanuko. Asikho isandla ezosizo siqhamuke ezulwini sikubalekise. Wena kwebinqumela. And number 2, asikho isandla ezosizo siqhamuke ezulwini sikuphilisa impilo engcwele. Wena kwebinqumela. Unikeziwa amandla zonke izinto ekhona kuwena. Yonke into oyidinga uNkulunkulu umnikezile. Lithi iBhayibheli akayivumi ukuthi ulingo ngeke ngaphezu kwamandla akho. Kodwa uyenza indlela yokuthi uphunyuke kuzo zonke isidingo ohlangabezana nazo. Kodwa ngikhulume ngithi noma kuthiwa yiphi inkinga obhekene nayo njengamanje, uNkulunkulu uyenza indlela yokuthi uphunyuke. Ukuthi awukayiboni namhlanje kodwa yona ikhona. Lithi iBhayibheli ubeka silapha imizo eziningi. Angazi ukuthi inekhathazile kodwa uNkulunkulu uyenza indlela yokuphunyuka. Hallelujah. Akavumi ukuthi ulingo ngeke ngaphezu kwamandla ngaphandle kuba ungakholwa yena. Ngoba sithola uNkulunkulu sithola uSathane eyocela uJobe kuNkulunkulu. Hallelujah. Nsakhona bazalwane. Amen. Lindaba uSathane ecela uJobe kuNkulunkulu ingoba uJobe wayibiyele ngoba wayikholwa. Kodwa uma ungakholwa usuke ungabiyelwanga uSathane wenza noma yini athanda ukuyenza ngawe. Uma ethanda ukwenza isitabane uyakwenza sona. Uma ethanda ukwenza umhlengu uyakwenza yena. Uma ethanda ukubhebisa idakamizwa uyakubhebisa ngoba ubiyele. Kodwa thina sibiyele, thina sikholwa uJesu sibiyele. Kodwa uSathane ufuna sesokweni ukuthi sishumayele amandla kaNkulunkulu mase siyakhohlwa ukushumayela intando kaNkulunkulu. Lezi zinto zombili ziyahambisana. Uyintando mase kuba amandla kaNkulunkulu. Ngoba uma sidumisa sibabaza uNkulunkulu kodwa intando ingekho, sihlala ngesikhathi. Kuhle konokudumisa kodwa sidumiseni sinoqondo kupheleleyo. Singcwele phambi kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli sinikeleni ngemizimba yenu ingcwele ingenacala.
Iwona amazwi engisenawo namhlanje. Uwena-ke owaziyo phezu kwempilo yakho ukuthi impilo yakho ikanjani. Kazi uyamthokozisa noNkulunkulu. Kazi izolizwe namhlanje uzolenza yini noma uzophila inkani. Ngoba uma sichaza kahle amacici amele ithixo kuJakobe kwiGenesis chapter 35 verse number 4 bazotshela ukuthi amacici amele ithixo. Ithi iBhayibheli uJakobe akashiye, ithi iBhayibheli kwaziwa uJakobe akashiye ithixo. Kwabonakala eshiya uJakobe ithixo zabezizwe waphinda washiya namacici. Izwi lingazange lithi akashiya amacici, lathi akashiya ithixo. Kwabonakala eshiya amacici ayisendlebeni zabantu abaka-Israyeli. Baphinda futhi bashiya ithixo zabezizwe. Ngakho lingathandi izwi lokuphakathi. Kuhle impela begqokile abangakholwayo befake into zabo zokufakelwa, kodwa kubi uNkulunkulu. Sabor